wonke lo msindo lo wabantu ababushwayo ususwa ukuqashwa kuka-Brigadier uDineo Umkwele. uDineo kade ezisebenzela lapha kwa-BMW ewumunye wonjiniya khona. Kwase kuvela isikhala lapha emaphoyiseni esidinga umuntu onobuchwepheshe obunzulu, amakhompyutha, izinto lezi ey'thinta akakhulukazi amafoni. Bamcinga-ke ngaphakathi, i-post lokhu iphumile, abantu bengatholakali, kwaze kwa-aplaya abantu abangaphezu kwa-72. Wasithola-ke isikhundla-ke yena ngenxa yokuthi umuntu othathe lesa sikhundla nemali yakhona ithe xaxa, idinga isezingeni lomuntu ongaba ubrigadier. Ungene kanjalo-ke kwaba ubrigadier, kwasuka umsindo. Akuyena umuntu wokuqala-ke ongena kanjalo, bakhona nabanye, omunye nje owaziwayo njengamanje ilo ibamba likakhomishana wamaphoyisa uDimpane, kanjalo futhi noFani. uFani lo oloku emenyezwa-ke ekuthiwa wayehlangene noMo Saidi, behlanganisa amathenda osamisiwe njengamanje. Naye-ke ungene ngaleyo ndlela yokuthi kwakudingeka umuntu oneskill esihlukile esingatholakali kalula emaphoyiseni. Sanibonani, ngibingelele ngani zakwethu, inhlokohlela le. Ya, namhlanje kade kuvele uColonel Brian Phadiyashi. Igama-ke leli-ke like lavela ngekhathi uNhlanhla Mkhwanazi ebamba isithangami sey'ndaba ngoJulayi wangonyaka odlule, la asho khona ukuthi kunoPhadiyashi lapha okuyena ophethe uphenyo olibopha uGeneral uDumsane uKhumalo. Wakuveza-ke mayimchaza uPhadiyashi uthi uPhadiyashi uyamdida lento ukuthi kwenzeka kanjani, ngoba umazi kahle, unesikhathi esebenzisana naye futhi uyamazi, uyazi futhi ukuthi akanalo ulwazi lokuphenya, akazi nje abe nefayili noma idokhethe esandleni. So kwenzeka kanjani ukuthi ayithole sekuyena olida lolu phenyo olugcina lubophe uDumsane, uGeneral Dumsane nabanye abawu-6. Meqhubeka emchazo washo ukuthi hayi, kahle kahle uPhadiyashi indoda leyana akaboni ukuthi uyangena kakhulu kuleli tulo. Uyakhumbula ukuthi wayebiza ngokuthi leyanto ibizwa ngokuthiwa iProject General Dumsane Khumalo, kushuthi wayefunwa phansi phezulu ukuthi abekwe amacala ngoba wayemi endleleni yabantu abathize. Wase kubonakala ukuthi ayikho enye indlela ukuthi simbophe, simakhele itulo. Ila aqhamuka khona-ke iproject enkulu le kaDumsane. Uyangena-ke uPhadiyashi lapha, sengathi akazi lutho uPhadiyashi ngokuchaza kukaGeneral Mkhwanazi, umfanisa njengomuntu nje ocisha afane nomchunu, umuntu owenza usenzo mchunu, ungqongqoshe lo owamiswa, umuntu owenza ukuthi ubugebengu benzeke. Ngenzeka ukuthi usuke uyazi leyo nto osuke ubekwa kuyona, noma ngenzeka ukuthi awuyazi. Kanjalo wena Phadiyashi Brian uyithola ekuleso simo. Uyena isithusi noma isithunzela, umfanisa-ke nalo mdlwanyana nje omncane othandeka ichiwawa evusa ama-bulldog laphana. Ya, yena Phadiyashi ungenile-ke ebhokisini. Phadiyashi wayichaza naye ukuthi hhayi, akayazi lento eshiwo uGeneral Mkhwanazi. Yena nekhathi uGeneral ethula lesa sithangami sey'ndaba wayijabulela lento ayenzeka, but okwamthusa ukuthi sekungena negama lakhe-ke, wangazi ukuthi ungena kanjani. Futhi yena ufundile-ke ekufundela ukuba umseshi. Kodwa okudidayo ngale mfundo yakhe ukuthi uthe meyisebala echaza ayikhona, uchaza ama-courses nama-workshop nayo yonke into. Emva kweminyaka ewu-41 esebenza emaphoyiseni, uyabona ukuthi lo muntu umdala emaphoyiseni kodwa akanalo ulwazi olwanele. Kuvelile-ke uma ngabe sekungena inkulumo ishuba ukuthi hhayi unamaphutha amaningi, yena nje wayibanjiswa leya nto, akanalwazi oluphelele futhi akazi nanokuthi iziphi ezinye zezinto eziyinsiza zokuthi ukwazi ukusebenza ama-cases afana nalawo.
uyachaza ukuthi leza insolo noma icomplain yafika ngesandla sika uFadel Adams ilunga leParliament. uFadel Adams samkhumbula ke washo lapha uJuju Malema, Malema madoda, wathi Steve Biko yafika noSteve Biko ke indaba ecomplaina lapha uSteve Biko lo owahamba ubusuku bonke suka eCape Town eGoli, sorry, eThekwini, ehamba ehlezi evenini ngemuva emva kokukhuluma kakhulu. Uthulike kulezi insuku sengazi ukuthi ingqondo yambuyela ukuthi hey ngawashaya amafambo. Steve Biko ke wafika lapha emva kokuthi ngokusho kwakhe ethi emva kokuthi ethole ubufakazi obabushuthekwe ehofisini lakhe eParliament wasevula amacala. Into eyayiphakathi ke uthi iyimfihlo sezingene eliphezulu, kodwa ke uma sekuchaza ama-affidavit wawabhala affidavit ayinamacala amaningi ayewathwesa i-crime intelligence kanye neboss yawo okuGeneral uKhumalo. Cala lokuqala ilona leli engiqeda kulisho ukulichaza elimbandakanya ukuthi waqashwa kanjani uDineo Mkwele eze esuka lapha engekho emaphoyiseni azayithole enesikhundla esingaka. Amanye amacala-ke ilawo ukuthi basebenzisa imali ye-Secret Service Fund budlabha baze baphisane ngayo. Enye uthi yaphiwa uBhekicele. Phinde futhi maningi amacala acishe mathatha amacala awabalayo. Uma sekungenwa sekugxilwa kuyona le ndaba kuvela enye into. Hlala nje la sizokutshela ukuthi yini levelayo. Wena landela ipage leli esikulona, uye kulunguza ngamafastela ungene ngaphakathi sibe nawe. Siyabuya.